Whoa, whoa. Mfethu wena umusho buka mfethu ubright wami yabo bright wami kanani? Uhlezi Buka buka. Ugcinile lo bright. Mangidlala igame nje mina nawe. Ayi mfana wami ngeke. Mada yabo ngicela uphume ey'ntweni zami mani. Ngicela uphume ey'ntweni zami. Gqoka nesigqoko. Awumubi shame ungasigqoka isigqoko. Wena umuhle. Oqala wena. Ujela ngamakamama. Esami isigqoko uyasazi sikephi shame. Kephi? Balo mfana lo esasimgcona ubhunu. Ya ubhunu. Thatha ubhunu isigqoko sami. Usaba leya nto. Hayi ukuthi ngiyamsaba. Hayi ukuthi ngiyamsaba. Manje somashona isigqoko sakho wena. Ngakusasa ngalosuku yabo ngafike ngashada kwabe kusasa sahamba isigqoko sami. Usaba lapho. Hayi usicasuka. Yini? Hayi ngaqala ucasuka nje. Yini? Hayi, awazi isixhombe se-iPhone. Hey, hayi uza naso. Hayi, singidinile. Singidinile ngempela. Ngomalume wena ungahlezi. Amasimba, malume amasimba yani. Mina ukungizwa ukuthi Eyi wena mfethu ngibona ngosakho sisakhona besigqoka. Hayi Nami isigqoko sami sigqoka nje. cha mina mfethu kubuhlungu kwami ngisha ngekhanda manje mfethu ngabe ngigqoka utoyi wami. Ufisa ngibese ngesigqoko. Nangubhunu. Bamba le foni. Abe wena ufuna bakubhaye ifoni. Sibo le mfuni. Ses thini into la? Ethini? Ethini? Hayi ethini la? Gqola sigqoqa yini lento la? Hayi sethi Asese. hayi yenzani izinto. Mfethu uyadlala ngithi. Da. Kongiwa mina sile. Da da. Ah da da. Ha ma, eish. Azingabhoreka yibo. Eish. Mina ngazomela utiko lo manje kanjani? Buka. Yini kanjani? Mfethu. Ukuze Ngibawubhunu. yezwa. Fana khona enyeke egcina la. Ungawubhuni. Fana ngangizwa. Oh sasine futhi uyangidlala. Hayi manje uyangidlalisa mina manje. Ngiyazi. Ubani? Uma ngatshela itime uzombulala uzobona. Ubhunu into meyisibaya eshaya mesidinela. Umkhuzi ubhunu yazi. Lento ethophile ebusweni ikhuzi. Yabona ibhunu lakho leli. Ulitshengisa mdlalele izona ey'fayo la. Umtshela kwisopha wami isigqoko sami. Simali isigcina. Thabiso wenzeni Thabiso manje? Thabiso. Eish. Ey Thabiso mfethu. Andile, Andile, Andile. Uzwakala mfethu. Mntwana yini ukuphapha? Yini ukuphapha wena? Seyibona intwana iphapha kanjani? Ngezinqakala amazokhuluma nathi. Nafika senigxajelo namakhanda amakhulu Mfethu kwenzela. buka. Mbonga ngani lo? Buka. Uyahamba ngeenyawo ngoba kanamoto. Ubhunu umntshontshelile esiphisi yakhe. Hayi ukuthi ngitshontshekile. Ifoni. Eh, ugqoka urange pink angithi? Ya. Kahle kahle vele ubhulu vele nje usosikhotheni. Cha buka azange ngitshontshele. Ungiphucile Lo mfethu. onamehlo amakhulu Nokotoyi angathi mayibhunu. nokotoyi. Iyaphapha leya nje lethulu yakho. Lenwele ingakani. Wena kabi mfana lo. Lento eneyintwana ekhanda. Mfethu ngiyamtshela mfethu. Ugqoka into yakho. Hayi Hayi bo, mfethu, hayi Bandile. ngesisho. Amamona ngishisa ma. Sambeni. Vele mfethu wadlala ikwaito ngibole. Ala WhatsApp ziyabheda izindawo wathi ngibhekele ha konje kusayela uyibhaqa laba. Hey umuntu osebenzile ke namhlanje. Ubatayisa ngamalini nje ibhaqa laba. Yena lo Andile. Hayi ndebe. Yini esebenzile? Hayi ndebe. Kwenzakalani? manje? Nuka ngisho ukunuka lento. Kwenzakalani? manje? Semnandi. Awu kamnandi. Baba. Hey kwenzakalani? Etsala kumuna lento wena ba. Kumuna wena. Kumuna. Athi siyadlala wena. Athi siyadlala wena. Kumuna nesibindi. Sak. Hey, hi bu. I love you. Hey, hayi ngeke ngishale voice note la. Awu mama ngabe ngikuthanda sithandwa sami. Awu, hayi madoda. Hey mfethu, sanda mfethu. Umsimane washawa-ke wena mfethu, cabanga mfethu. Hayi mama, ngisakubona sithandwa sami. Mfethu lokhu ubhizi mama yesithandwa sami, bese ngimane ngashawa uzwe mfethu. Eh manje mama, ubuye nini ngoba manje yazi nje mama ngikukhumbulile mama sithandwa sami. Ngizokuphucela le foni yakho mfethu. Ngiyasho nje ukuthi ngishawe uzwe mfethu. Wena uzushawa. Wow, wena wakubamba ukuthi wamenzani uSinko? Mfethu uSinko ngimenzanga lutho mfethu. USinko mfethu ufuna sihlukane mina nawe mfethu. USinko mfethu ufuna ukusixabanisa kahle kahle. Hayi ukuthi lokuthi. Usiye ngathi ncinci isandla sami straight. Wena uyabheda kodwa lento oyenzayo. Mfethu angenzanga lutho wena mfethu. Bafuna laba bafuna ukusixabanisa mina mfethu. Yazi ba ngicela kushawa nje manje wena mfethu. Ushawa ubani? Ilesi qamqam lezo mfethu uba 3 3 3 ski bani 3 ilawo ibona mfethu. Ilawo mfethu. So buka baqongisha izinto zami mfethu. Buka angina ngisho uphaca, angina isigqoko sami. Wasikhumbuza ngophaca. Imani ke? Yazini Letha la. Letha la. Buka-ke manje usikho. Imani niyadlala ngithi madoda. Sidlala ini? Sala nawe. Bona. Yabo labo wabathenga malini? Yabona ngisho. Wabathenga kamalini labo? 100 noma 900. Siyobasha u-50 rand. Yabona Thina amaphara-ke manje phuza leli phara lakho. Thabiso besiwenzeni mfethu Thabiso? Angenzanga lutho wena mfethu. Angenzanga lutho. Hayi wena ufuna impahla zami wena mfethu. Ngijwayela kabi wena mfethu wena. Hayi ngeke. Indaba naba ngisathi ngihleka. Hayi ngeke, oh indlela bayaze ngayo. Ngeke. Lima la, ngalesikhathi sidlula la. Hayi ngeke. Angijwayele kambi wena. Yini? Ngoba silima manje. Wena. Angale ngijwayele kambi mina. Ubona lifoti lami. Oh, ngoba oh. Wena sawula, wena sawula ngiyakubona. Oh. Uhlekani? Alright. Ngiyazi ukuthi usofuna ungishaya. Yeah. Ngiyazi ukuthi wakangishaya ngempama. Yeah. Kodwa hayi. Kancane, kancane. Eh kahle wena. Hayi mama, ungangiphushi kutshela. Ungangiphushi. Aha ngijwayela kambi. Ngithatha ngihambe. Hamba uphuma. Yebo. Phinda khona. Phinda khona. Ungalingi uzopapa phinda khona. Bese la futhi. Awona. Akuqabami. Aqabami. Yini kani? Nawe ngikuthembile. Yini oyithembile wena? Khuluma nani? Ngokushada nje umshado wami wenziwe emgaqweni futhi nakhona futhi uma sigesi Nani? Aqabami. Aqabami ngeke. Umsebenzi lo. Sathanda kuqala ukuba amaphara sesenza umsebenzi omningi kanje. Yabona ke bafethu. Nje mfethu wazini lokhu kwakho ngalokho? Cha bukani. Ibona abayiqalile manje kumele bayimeleke bafethu. Hayi cha kodwa bafethu azokuthini? Adidas le. Nale Adidas. Bafethu. Mfethu. Angifuni ngisho ukukhuluma mfethu. Siyagodola nje ngoba lapho bagqopha ngakithi. Wena vele ngicela Yabo ngawanda ngithembe ngwenza into ngizawubheka. Sendeni mfethu. Yathi into yingane nje kodwa manje yini? Nomlomo wena. Kunale jezi. Amnandi. Awukugcwele. Phumula nje ugqokile. Phumula la. Ake nibanike mfethu. Phumula hey. Phumula la. Ma. Kuba kuphambili. Phumula wena kamnyama. Athi lento nje oyiqalayo. Bona le iqalayo manje. Yabo Trump bemane siveze. Ay siyasebenza. Ha, senina ningamkhohlwa kanjani lo baba ozosizile? Jamani, jamani. Uthi yonke lo phaqa lo. Hayi sisebenzile. Ouch. Ouch. I got. Eu faço muito trabalho. Escuta baba. Yazi akubiza umavele. Ngisokhulelwe wena umfana. Hayi bo. I'm so pregnant. Uma uyokubiza. Ubani? Whoa.